Siyalibingelela bathandekayo lonke esithe sahlangana lamhlanje kulesi sifundo sesibili kuleli ikota. Okhuluma lani umfundisi uG Mlilo nginxusa engilawo bana baziveze. Salibonani izihlobo ezithandekayo, samukelana kwisifundo sethu salona leli viki. Mina engikhulumayo ngu-Amos Maforo. Babukeli labalaleli siyalibingelela kuzo zonke izindawo ngegama lenkosi yethu Jesu. Sithanda ukubonga ithuba elihle njalo elokuhlangana kulesi sifundo. Okhulumayo nguClainos Mabhosa. Salibonani bathandekayo ngegama lenkosi yethu Jesu. Siyalibonga elinye ithuba esiliphiwe nguThixo ukuzoxoxisana ngelizwi lakhe. Siyalamukela lonke kusona lesi sifundo. Sithemba uNkulunkulu uzakhuluma lathi amaqiniso awensuku zokucina. Okhulumayo nguMisisi Esimhlanga. Kasicimezenini sibe lomthandazo singakangeni esifundweni. Baba wethu oyingcwele okhona ekhaya ezulwini kalihlonitshwe lesatshwe igama lakho ngoba lingcwele. Siyabonga ukuphatheka kusona lesi sifundo, siyabonga ithuba lokuhlala phansi sikuze ukhuluma lathi amaqiniso awensuku zokucina. Sengathi ungasambulela imfihlakalo ejulileyo yelizwi lakho esizayifihla ezinhliziyweni zethu ukuze siphilele wena singakoneli silungele umbuso ozayo masinyane. Sinxusa ubukhona bakho kuyona le indawo. Sicela ukuthi usigcwalise ngomoya oyingcwele. Sonke sizakuzwa lona leli lizwi. Sicela ukwenza ukukhetha okuhle silungele ukuza kwakho kwesibili ngoJesu inkosi. Amen. Amen. Bathandekayo, sithamana sibonge njalo inkosi esithi yasihlanganisa kulesi sifundo salamhlanje. Niza kukhumbula ukuthi kuviki eliphelileyo Isifundo sethu beseyame kakhulu encwadini kaSamlungu 12. Savumelana ukuthi uSamlo 12 uyendlalela uSamlo 14 udaba lwezingilosi ezintathu. Namhlanje siyaqala kubana sike singene kuSamlo 14. USamlo 14 sake sidonse laye sikhangela ngezikhathi ezehlukileyo. Namhlanje isihloko sethu sithi sona ithuba lokunquma iziphetho yes. Ithuba lokunquma iziphetho ngingakufaka mina ngamamabala ngathi ngumzuzu wokunquma wesiphetho ungathatha okuqondileyo esifundweni. Ake sikhangeleni uSamulo ngu-14 ivesi lika-14 lika-15 uma sisungula isifundo sethu. Verse 14 ithi ngakhangela khonapho phambi kwami kwakuleyezi elimhlophe njalo phezu kweyezi lelo kwakuhlezi ofana lendodana yomuntu elomqhele wegolide ekhanda lakhe lesikela ebukhali esandleni sakhe. Verse 15 enye ingilosi yaphuma ethempelini yamemeza ngelizwi elikhulu kulowo owayehlezi phezu kweyezi esithi, Thatha isikela uvune, ngoba isikhathi sokuvuna sesifikile, ngoba isivuno emhlabeni sesivuthiwe. Siyabonga. Sizake sikhangele kabanzi leli vesi leli vesi sisiya phambili. Sananza ukuthi vele nje siyasephutsha sonke sithinta leli vesi. Ake ke sixoxe ngesihloko sethu esanamhlanje. Ithuba lokunquma iziphetho. Ithuba lokunquma iziphetho kumbe umzuzu wesiphetho. Sisizwa kusithini nxa sikhangele leyi le ndinyana le ufundwa ngekhanda ekakhulu nxa sikhangela kusigaba sekuthintwa ngesikela. Isihloko lesi kuyini esikuthola kulesi sihloko? Okay. Engikutholayo yikuthi konke sikwenzayo kuyafika ekuphetheni. Ekuphetheni. Kungakafiki khona lapho ekuphetheni. Kulethuba esilinikeziweyo wonke umuntu umhlaba wonke ukuthi wenze isinqumo sokuthi kuyaphetha njani. Indaba yokuphetha yeyeme kuwe lami. Yithi esitshoyo ukuthi kuyaphetha njani. Ukusikhethe thina ukuthi sifisa kuphethe njani ngezimpilo zethu. So uNkulunkulu usifakile leso sikhathi ukuthi sizakuza, kodwa wena lami yithi esilethayo ukuthi kuyaphetha njani ezimpilweni zethu. Ungahlanganisa le memory text lapha, sivezelwa indodana yomuntu ihleli iphethe isikela isivuna sokuphethwa. So bakhona abenze isinqumo sokulahlwa, bakhona abenze isinqumo sokusindiswa. Siyabonga, siyabonga. Ukhona onokwengeza kulokho? Kungani kucacile? Yebo. Ya, kungathi kucacile. Yekelani sithinte isigaba lesi ukuthi uNkulunkulu ngensuku zanamhlanje ulokhu ekhuluma kithi. Singananzelela ukuthi ngensuku zendulo uNkulunkulu bengayenzi lutho engazisanga inceku zakhe abaprofethi. Siyananzelela ukuthi even ngesikhathi sikaNoah sithola ukuthi uThixo wanika i-warning. Nxa sesibuya lapha ethubeni lokunquma izinqumo, abantu bakhetha. uNoah le family yakhe bakhetha ukuthi basindiswe. So lathi namhlanje siyazikhethela. Othi nginabise inkulumo yakho le ngokubuza ngithi mina kulamaqiniso bani uJehova awaveza kuzikhathi nezikhathi kusizukulwane nesizukulwane endulo, kanti kwesethu isizukulwane kulamaqiniso bani okumele afinyelele umhlaba wonke jikelele, ikakhulu esikhathini salamhlanje? Endulo kwakuliqiniso lesikhathi. Ungakhangela isizukulwane sikaNoah, batshela ukubana ukuze lisinde kufuze lingene emkolweni. Kwakuliqiniso laleso sikhathi. Bangena abangenayo basinda, abasindayo kwadlula. Isigaba lesigaba sileqiniso laleso sikhathi. Iqiniso lasikulesi sikhathi ngelokuza kwenkosi masinyane, ubana uJesu kuza kwakhe sokumaci. Lolu daba yilo simele siluhambise, levangeli elingunaphakade. Yilo iqiniso lakusona lesi sikhathi, yilo elimele lihambe. So izigaba zonke kuhlala kuleqiniso lesikhathi sona leso. Kuba kuhle ukubana sikulalele bese njengalokho sikwenza. Ubalise ukuthi uNoah waleqiniso lesikhathi sakhe, o-Elijah kwalesikhathi seqiniso labo. Kunjani? Thina elethu iqiniso kumele lifinyelele njani abantu elesikhathi salamhlanje? Singabe silalo yini? Iqiniso esiliphetheyo ensukwini zokugcina liqiniso esilithola kuSambulo. Imessage yona leyo kuSambulo 14 ivesi ngu-6 kusiya ku-12 yiyo imessage, yiludaba uNkulunkulu thina asithume lona ukuthi silusakaze umhlaba wonke. Umhlaba ubusukhetha, kuseyama beseyamisa ukukhetha kwabo kulokhu uNkulunkulu akuvezileyo. Ngicela ukuhle ngithinte lokhu, mfundisi, ukuthi ngiyakukholwa ukuthi kuyi lesi sikhathi kasisoze sidlule. Ya, uJesu wakhuluma ukuthi igeneration le kayedluli, uJesu kufanele abuye ngasona lesi sikhathi. So kakula sinye isikhathi esisasikhangelela ukuthi khona kuzafika esinye isigaba ibandla elizaphiwe enye imessage ukuthi liyeyichumayela. So ngenye le imessage, ayikho imessage ezabuya ngaphandle kwanale? Yes. Alright. Okungenza ngiqiniseke ngakhona lokho ukuthi i-memory text yethu isisakhona lapho. Kungavele Awuyisihlafune khona. Right, yeah, ngoba ungakhangela nxa ingilosi ingaveli imemeze ikhulume kuvesi ngu-6 iphethe ivangeli leli elingapheliyo, 7 8 si ekupheleni kokutshunyayelwa kwaleli vangeli sibona uJesu esevuna umhlaba. So kutsho ukuthi li message yi-message yensuku zokugcina elungiselela abantu ukuza kwenkosi. Layo iyimessage yokugcina ngensuku zokugcina. Iyi-message Iyi-message yokugcina. Yokugcina. Yes. Ungasoze kube enye imessage ngaphandle kanjani kayona le imessage. Siyabonga kakhulu. Ya, singakayi phambili, sibona lapha efananisa lolu daba luthwele zingilosi ezintathu. Lumfanekiso umeleni njalo kutshoni ukuba lundiza emkhathini? Ngathanda bona ngizuzele impendulo ngamafitshane ngoba sizagxila kuyo siya phambili. Livangeli lesiqubu. Alright, so ngamafitshane. Okundiza isiqubu. Yes. Okay, alright, siyabonga. Yes, kunjani? Yeah. Yes. Asikhangeleni uSamuel ngu-14 verse ngu-6 lo Matthew 24 verse ka-14. Ngizafisa ubona sike siqathanise wona la mavesi. Isambulo 14 verse 6 ithi, "Ngabuya ngabona enye ingilosi indiza emoyeni ilevangeli elingapheliyo ukuba ilitshumayele kulabo abahlezi emhlabeni lasezizweni zonke lasezizwaneni lasezindimini kanye lesebantwini." Then uMateyu ngu-24 ivesi ngu-14 ithi, Njalo leli vangeli lombuso lizatshunyayelwa kuwo wonke umhlaba njengobufakazi kuzo zonke izizwe besokufika ukugcina. Okay. Siyabonga silalele la amavesi omabili. uSamlo ngu-14 verse ka-6 noMateyu 24 verse ka-14 maybe ngingakayi phambili ngala mavesi omabili yena uSamlo ngu-14 umumetheni Usambulo ngu-14 yeah umumethe ikakhulu udaba lwengilosi ezintathu. Udaba lokwahlulela, udaba lokusakazwa kwevangeli elimele lihambe kube lokwahlulela bese kusiba lokuvunwa komhlaba. Yilo udaba olukusambulo ngu-14. Siyabonga-ke. Ngike ngabuza ukuba luzaba khona na olunye udaba lokuxwayisa abantu emva kwalolu. Kasinabeni ngokukhangela okuyikho okudingwa yilolu daba ezimpilweni zabantu bonke. Kudingwa ubana benzeni? Sike sakutsho kodwa sicela sike sinabeni kancane. Indaba yevangeli esilethelwa lapha ungakhangela usambulo ngu-14 verse ngu-6 udaba lolu luya ebantwini bonke abakhileyo kuwona lowo mhlaba. Ukhangele uMateyu ngu-24 ivesi ngu-14 uyakuthinta ukubana luhambe ezizweni zonke, emhlotsheni yonke, ebantwini bonke. Akula muntu osalayo lapha mfundisi. Libe ubufakazi ezizweni. Umuntu wonke, amakula, amaChina, abansundu, abamhlophe, lolu daba lumele lufike kibo, baluzwe. The Arab world bamele baluzwe lolu daba. Luhamba ngesiqubu esikhulu. Ingilosi imele isithunywa. Iphapha lesiqubu esithintwe ngumaphosa lapha. So simele siluhambise nge-agency enkulu. Singalali kule nhubo elithi lona ndlalifa yombuso ungabulala. Ulalelana eduze nekhaya. So asiphaphameni izihlobo sihambise lolu daba lwalesi sikhathi. Ngicela ukungezelela kumaforo. UMaphosa uthinta indaba enye ku-Amos 3 verse 7. uNkulunkulu kenzi ulutho engaqalanga waxwayisa ngenceku zakhe abaprofethi. Imessage le imfundisi kufanele ukuthi abantu bonke imessage kaJesu bayizwe. Bese besenza sengisiye embuzweni wakho obuzileyo. Ithini imessage? Kufanele ukuthi abantu benze ama decisions, izinqumo. Kumele benze izinqumo zokwamukela uJesu njengenkosi kumbe bamale. Ye vele imbali yomhlaba ilamaqembu amabili. Kulabantu abamukela uNkulunkulu abayimbusweni kaNkulunkulu, labantu abazakwala ivangeli kaNkulunkulu basale beyamukele imfundiso yesithi. So imessage le ngeyokulungiselela abantu ukuthi abazwisise ukuthi uJesu usindisa umhlaba, njalo uJesu ufanele ukuthi silungele ukuthi azosithatha. So umhlaba uza kuma emaqenjini amabili, abame loKristu labalileyo. So yikho umhlaba lapha uvunwa la uJesu sebuthele esiphaleni. So 24 ukubalula kanjani okhuluma ngakho? Okay, uMatthew 24 uthe kuyakuba yibufakazi. Akutsho ukuthi singalichumayela ebantwini bonke bazalamukela. Kuzakwaziwa ukuthi udaba lwafika, mina ngayenza isinqumo esinjani. Anti umbuso kaNkulunkulu savumelana kwesinye isifundo ukuthi usekelwe unika umuntu i-free will, ukuthi umuntu i-power of choice, amandla okukhetha. So wonke umuntu ulamandla okukhetha lapha. Nxa kutshunyayelwa lolu daba abantu bazazikhethela, kuyaba yibufakazi kodwa ukuthi indaba bayizwa. Yes. Akula muntu o-neutral. Yikho kulethwa lapha umhlanga. Abantu bazamele bakhethe. Ukungakhethi yikukhetha. Yes, ungamukeli yikukhetha. So loba kuzaba ubufakazi, abantu babekhethile, bekhetha ukwala ukungamukeli uJesu. So lapha izinqumo ezingunaphakade esizenzayo, ngoba lokhu sokushepha ukuthi ingunaphakade yakho uzayichitha ungabi. Yes. So kucacile ke lapho ukuthi uSambulo chapter 6 14 verse 6 noMathewu 24 verse ka-14, lama verse aqagelana ayavumelana. Le iyasivezela futhi ukuthi yena leli vangeli lihamba ngaphi emhlabeni wonke libe ubufakazi. Le u6 abesesivezela ukuthi kuzindimi zonke labantu njani bonke. Ake sikhangele uSambulo 22 verse ka-7 uzasibala uvesi ka-7 levesi ka-12 levesi ka-20. Okay. Ya, ngifuna ukubona sibone isithembiso sikaJesu Kristu esisona bheka ngiyeza masinyane. Alright. Uvesi Ufaka kuze kuba thathu uzayibala leyo. Kuyini esikufumanayo kuwana lamavesi azothi awabale? Asike abale sizwe. Uvesi 7 uthi khangelani ngiyeza masinyane. Ubusisiwe lo ogcina amazwi esiprofethi asencwadini le. Khangelani ngiyeza masinyane. Yes. Ubusisiwe lo ogcina yini? Amazwi. Amazwi esiprofethi lelandela ithini? U12 abesesithi khangelani ngiyeza masinyane. Umvuzo wami ukimi. Njalo umuntu wonke ngizamupha mayelana lalokho akwenzileyo. Okay. Uvesi U20 20 abesesithi yena lo ofakaza lezi zinto uthi yebo ngiyeza masinyane. All right. Amen. Woza Nkosi Jesu. Amen. Lithini ibandla bathandekayo? Amen. Siyabonga kakhulu. Nxa ungafaka lo verse 11 ke usuka hlanganisa lala amavesi amathathu. Kuyini esikufumana ku verse 11? Uvesi 11 uthi owenza okubi kaqhubeke esenza okubi, oxhwalileyo kaqhubeke ngokuxhwala, olungileyo kaqhubeke esenza okulungileyo, njalo ongcwele kaqhubeke engcwele. Nxa besiwakhangela amavesi wona lawa amathathu sihlanganisa lale ka verse 11. Sizwa ivesi inye ngayinye iqinisani ngongiyeza masinyane. Kuyini okuqiniswa kakhulu okuthanda ubana kube yinto eqakathekileyo kula mavesi? Mina engikutholileyo okungithathekisileyo ngala mavesi mfundisi uPetro zathi ayisonganekwane le. All right. Lokhu kuzakwenzakala, kuzakugcwaliseka, ozayo uyeza. Right. Abe sesithi lo mvuzo wakhe. Yeah. Nxa esesiza uzovuzisa labo abenze izinqumo. Siba sikhuluma ngezinqumo lezi ezangunaphakade esizenzayo. Yeah. Sesizokuthola umvuzo ngezinqumo esizenzileyo. Yikho lapha kuyi-11 sesithi yena okhethileyo ukungayenzi okuhle kahlale enjalo. Lo olungilela esehlale enjani senjalo. Right. Izinqumo sezenziwe. Sokuyi-final le. All right. Ngezinye indlela okwamaforo utsho ukuthi oyalileyo wala lesono sakhe kahle ahlale ngoba unqume khonokho ukuthi uyahlala ingunaphakade yakhe afele esonweni. So uThixo lapha ngezinye indlela usinika ukuthi kumele sikhethe. Nxa sikhetha kasiqedisiseni lokho esikufundayo. All right. Okay. Uyafuna Bengifuna ukungezelela ukuthi All right. indaba kaverse 11 mfundisi yindaba yokuvalwa komusa. Right. Amazwi lawa azakhulunywa umusa usuvaliwe. Right. Ngoba abantu imessage kathesi umusa usavuliwe ukuthi ophendukayo kaze. All right. But siyafika isikhathi lapho umusa uzavalwa, yikho kuzamenyezelwa khona ukuthi hayi olensila usehlale lensila ngendlela abantu abasebenzise ngayo ithuba umnyango usavuliwe. So engifisa ukuthi ngikulethe kubalaleli ukuthi isikhathi yisona lesi. Yeah. Namuhla nxa silizwe ilizwi likaNkulunkulu singazenzi zibe lukhuni inhliziyo, sizafika isikhathi lapho umusa oyabe ungasekho khona. So sesisamukeliswa imvuzo ngalokho esiyabe sikwenzile. Osothinte indaba yomusa, ngifisa bana inke sike sichaze okulutshwana ngomusa. Kulobudlelwano bani phakathi kokusindiswa ngomusa? Siyayibamba le. Lokukhula emuseni. Ukusindiswa njani? Ngomusa. Lokukhula ngaphi? Emuseni. Ngokwelizwi likaSamuel ngo-14 verse 14 usiya ku-20 asizukwabala wonke kanye lesimiso sokuvuna esikhulume ngaso. Okay. So asike sibalulene le kancane ukusindiswa ngomusa Okay. lokukhula emuseni kulomahluko bani? Well, yes. Ukusindiswa vele sisindiswa ngomusa. Uzaqedisa laba mhlobo. Yeah. Vele sisindiswa ngomusa. Ungakhangela uGenesis ngo-6 verse ngo-8 ithi yona uNoah wafumana umusa enkosi wasesinda. Konke lokho kwenzakala kuNoah, sokuthiwa ngena emkolweni yakhe umkhumbi. Yeah. Kwakungumusa. uNkulunkulu esimkhonzayo uyasihawukela, uyasithanda. Abe sesisindisa ngom akula lutho nxa sithi kusindiswa akula lutho olumele lwenziwe ngumlilo yes. ukuze asinde. Akula lutho ongalubhadala, akula senzo ongasenza ukuthi usindiswe. Akuyingemsebenzi womuntu. Ngumusa, Yes. uhawukelwe angithi be ukukhula ke usukhula emuseni, ususindisiwe, awuhlali unjalo, usukhula, usuchiya okuthile, usunikezwa amandla wokunqoba isono. Yikho ukukhula emuseni. Omunye ufuna ukuthini? Mina bengifuna ukungezelela ngithi indaba yomusa ngeyokuthi sifanele ukufa ngemvelo yethu yesono. Kodwa uKristu uzile ukuthi asifele. So sisindiswa ngomusa ngokukholwa nxa simamukela uJesu ezimpilweni zethu. Yikho uMpostoli Paul esithi nxa ngisamukela uJesu akuseyimi emphilayo. So kutsho ukuthi sengisiba lempilo entsha eyekukhanyeni, ayikhona eyamandloko. Yikho lapha umoya oyingcwele nxa sisamukela uKristu, umoya oyingcwele uyasinika impilo, uyaguqula impilo zethu, izimilo zethu zenziwa zibe zintsha. Yikho esithi nxa indoda isikuKristu isiyisidalwa esitsha, yiwumusa, sibuya singaphethe lutho, sinjalo sonile ende sifanele ukufa, kodwa uKristu ngokulunga kwakhe asamukele. Abuye asikhulisele ngokwakhe, asisalokhu sizinsani. Akungifundele uMark 14 verse 62. Mark 14 verse 62. uMark 14 ivesi ngu-62. Ithi uJesu wathi nginguye. Njalo lizayibona indodana yomuntu ihlezi kwesokunene salo olamandla isehla ngamayezi ezulu. Okay. Nxa sisizwa la mazwi kaMark siwahlanganisa lencwadi kaSambulo ngo-14. Kuyini okuqukethwe yincwadi kaSambulo ngo-14 njalo kuyini okuyisiqokoqela salolu daba na? Kuyini okuqukethwe ile ncwadi njalo kuyini okuyisiqokoqela sale incwadi na? Esikuthola lapha kulesithembiso sokuthi nxa indodana yomuntu isiza. So yokuza kwendodana yomuntu. Okay, uyaphambili. Ubuya uza ngamafu. Akezi kuphela but uza ngamafu ngamayezi. Okay. Yikho esikutholayo lapha. Okay. Indaba yokwahlulela uJesu wayebatshelile ukuthi hayi indodana yomuntu izakuza. Ngiza lokho ngifithizela ukuthi le ayisonganekwane. Ayisonganekwane. Wayebatshele waqinisa ukuthi isikhathi sizakuba khona lapho enze njani manje engizakubuya. Ungahlanganisa lo Sambulo ngo-14 esibalile lapha. NguJesu esiza sithintile esiza ngamafu. Amayezi kumele iqula lezingilosi. Now indaba le iqinisekile sihlobo esithandekayo. Ozayo uyeza, asilungiseni khathesi simlungele umyeni nxa ezayo. Siyabonga. Akumphindele uverse 14 kaSambulo ngo-14. Ithi khangela, ngakhangela khonapho uphambi kwami kwakuleyezi elimhlophe, njalo phezu kweyezi lelo kwakuhlezi ofana lendodana yomuntu elomqhele wegolide ekhanda lakhe lesikela ebukhali esandleni sakhe. Okay. Asike sikhangele la. Yisiphi isiqu esisetshenziswe lapha kuchazwa uJesu lapha esiza emhlabeni? Kungani uJohane esebenzisa lesi siqu na? Kutshona ukuthi indodana yomuntu. Indodana yomuntu. uJesu wayekuthanda elapha emhlabeni ukubizwa njengendodana yomuntu. Alright. Ukuthi indodana yomuntu kumbeka umsindisi afane lathi. Wayelemizwa njengathi. Wangena lapho esingene khona ukuze enelise ukusisindisa. Lokhu kusinikeza isibindi lamandla ukuthi sibekwazi ukuthi lo sisindisayo ulo mzimba onjengowethu, kumbe uzwa esikuzwayo, ufana lathi. Umsindisi. Akula ndaba ejabulisayo njengayona le. Phakathi kwequla lezingilosi kube sokuthiwa kwabonakala indodana kani yomuntu. Ya, ibala leli lisetshenziswa kaningi-ningi, even kuDaniel lapha yayisetshenziswe uDaniel esemboneni ebona indodana yomuntu isekwahlulelweni. So isetshenziswa kakhulu nxa uJesu ephathekile ngomsebenzi wokusindisa uluntu. Okunye engikufundayo kulokho okutshiwo nguMaforo yikuthi simbone siza engumnqobi. Khona lokho kusinika ukuthi thina esimamukelayo uKristu silamandla okunqoba. Ngoba uKristu ungayifunda kumaHebheru 4 verse 15 ithi engumuntu walingwa ezigabeni zonke kodwa waphuma engelasono. So kusinika ukuthi amandla uKristu anqobe ngawo yiwo amandla wanika laba abamkhethayo ukuthi banqobe. Yibo futhi abuya abavune abafake esiphaleni. All right. Ngikela singezelele khona lapho. Thina sesikujayele ukuthi hayi ukuthi singabantu benyama. UJesu laye waphila enyameni. Wanyathela lapho esinyathela khona lapha mfundisi. Wadlula kuzehlakalo zempilo esihlangana lazo. So khona lokhu njengokuba ebuya eyindodana yomuntu. Kuhle lathi sikunanzelele ukuthi simamukele ngoba laye waphila enyameni. Kulamavesi ambalwa athintayo ngoJesu maqondana ukuba indodana yomuntu. Nxa ungawubala ngokuphangisa mbona seduzane duzane Mateyu ngo-16 verse 27 lo 24 27 30 siye sibone ukuthi aqinisa njani inkulumo lesikhuluma ngayo amavesi asifundisani maqondana nendodana njani yomuntu. Matthew 16 verse 27. Right. Ithi phela indodana yomuntu izakuza ngobukhosi bukayise kanye lezingilosi zakhe ibisivuza umuntu ngamunye mayelana lalokho akwenzileyo. Indodana yomuntu izakuza ngobukhosi. Matthew 24 verse 27. Verse 27 ithi ngoba njengombane osuka empumalanga uhle ubonakale lasentshonalanga kuza kuba njalo ukufika kwendodana yomuntu. Uverse 30 abesesithi kuleso sikhathi isiboniso sendodana yomuntu sizavela emkhathini kuthi zonke izizwe zomhlaba zilile zizabona indodana yomuntu isiza ngamayezi esibhakabhakeni ilamandla lobukhosi obukhulu. Okay. uMatthew 25 ivesi ngu-31 32 lo 32. Ithi lapha nxa indodana yomuntu isisiza ngenkazimulo yayo ikanye lezingilosi zonke izahlala esihlalweni sayo sobukhosi ilenkazimulo yasezulwini. Zonke izizwe zizabuthaniswa phambi kwayo ibe isisahlukanisa abantu omunye komunye njengomalusi esahlukanisa izimvu ezimbuzini. Siyabonga sesiwazile wonke amavesi la indlela abetha ngayo ngendodana yomuntu. Sesiwuphendule futhi lo mbuzo uthi utshoni ukubana indodana yomuntu. Yiliphi elinye ithemba elimangalisayo lokhu okukunikeza lona mayelana lendodana yomuntu? Kuyini okusinikeza amandla endodana yomuntu ngokwazi ngokuza kwayo na? Nxa sibala lamavesi asanda kubalwa uzafumana ukuthi indodana yomuntu nxa isiza iza lengilosi zayo. All right. Nxa isiza indodana yomuntu iza lobukhosi bukayise bayo lobezingilosi. I saw event encane leyo kuyabe kukuhle kunzima zihlobo ezithandekayo. Bese kuthiwa uza kwahlukanisa izimvu lembuzi. Yes, isenzo sokwahlulela lesi esenziwa indodana yomuntu. Bese kusiba khona ukubana izinqumo kumbe isiphetho sezizwe zonke sivezwe kumbe sitshiwo ukuthi kuphetha ngayiphi indlela. So konke lokhu kwenziwa indodana yomuntu. Sihlobo ezithandekayo sibusisiwe ukuthandwa lizulu ngumusa omangalisayo ukuthi indodana uNkulunkulu ngokwakhe athathe isimo somuntu. uDavid uzamangale kusihubo lika 8 verse 4 uthi kanti uyini umuntu uzomthande kangaka unanze kangaka yena engaphansi kangaka kwezingilosi. So luthando olumangalisayo indodana yomuntu izabuya isithathe iyehlala lathi ngunaphakade abe nguThixo wethu lathi. sibe ngabantu bakhe. Siyabonga. Okunye esikuthola laphana ukuthi nxa ebuya akulamfihlakalo. Yeah. Ubuya ezi wonke umuntu uzakumbona. So ekubuyeni kwakhe wonke umuntu uzakumhlangabeza. So lapha sinikwa isithembiso ukuthi nxa simamukele njengenkosi lomsindisi sizamhlangabeza. Siyabonga. Okungithathekisayo bathandekayo yikho lokukhuluma ngakho ukuthi uyeza esiza njengendodana njani yomuntu ngokuveza uthando lakhe kuNkulunkulu kithi, ngokuveza ukuthi lapho lingene ukuchikachikeni kwenu lami ngitshikatshikana njani lani. Usebenzisa igama elithi indodana yomuntu ukwenza ukuthi lanxa esiza ulokhu ezihlanganisa lathi, abesilungu bathi uyazi-identifya lathi kuzo zonke inkambo zempilo esinjani esingena kuso. Lanxa sisilwa lesono sizanqoba ngenxa yakhe. Njalo ethile umama akusifundele uSambulo 14 verse 14 sike sambala. Akumbalele umsebenzi ngo-9 ivesi lika-11. Ufuna ubana siqathanise uSambulo 14 verse 14 lo sebenzi ngu-1 9 verse 1 verse 9 up to 11. Ithi uvesi 9, esekutshilo lokhu wakhutshulwa phambi kwamehlo abo, iyezi lamfihla ababesambona. Kwathi belokhu besakhangele ngawo wonke esibhakabhekeni, khonokho ehamba, masinyane kwema eduze kwabo amadoda amabili egqoke okumhlophe. Athi, madoda aseGalile, limeleni lapha lijolozele esibhakabhakeni na? Yena lo uJesu osethethwe kini wasiwa ezulwini, uzabuya ngayona le indlela elimbone esiya ngayo ezulwini. Okay. Okwenza ukuthi umbuzo wami ucace kakuhle, maybe uzayifunda futhi uvesi 14 okwaSambulo 14. Uvesi 14 uthe, ngakhangela khonapho phambi kwami kwakuleyezi elimhlophe, njalo phezu kweyezi lelo kwakuhlezi ofana lendodana yomuntu elomqhele wegolide ekhanda lakhe, elesikela ebukhali esandleni sakhe. Siyabonga. Kuyini okuthanda ukuhambelana kulamavesi amabili? Njalo futhi ngizafuna sihle sixoxe kakhulu ngamayezi, ngomqhele langesikela. Konke lokhu kukhombani ekuzeni kukaKristu na? Amayezi sikubekelwa kucace ukubana esenyuka ingilosi ziyabuya zithi limeleni lijolozele ezulwini. Kuthiwa kwakungezi iyezi nxa ukhangele liqula lezingilosi. Nxa esiza njengoba sizwile kuSambulo 14 ukuthi uzakuza ngamayezi, kukhulunywa uza lengilosi. Wena nxa ubuka ngobuhlophe bakhona kuyabe kunje ngeyezi ngobuningi bakhona. So amayezi amele ingilosi. I-emphasis elethwayo laphana kuthiwa uJesu ubuya egonjolozelwe liyezi kumbe ngamayezi. Kukhulunywa ngengilosi azakuza ngaso. Laphana besiye ingilosi ithi ngendlela ahambe ngayo uyaphinda njani. So nxa wahamba ngamayezi ingilosi uyaphenduka futhi elani. So ngokunye ukuveza ukuhambelana kwalamavesi, ngoba umsebenzi ngu-1 uveza ehamba ngamayezi. USambulo ngu-14 uveza esebuya ngamayezi. Umsebenzi ngu-1 verse 9 to 11 uveza ingilosi sithana ngendlela elimbone ebuyela ngayo, uyaphinda indlela efana nayo ubuya njani ngayo. U-14 segcwalisa lokho, yikho esivumelanayo. Ufuna ukuthini kukhona kukhona okungeza? Ya, ngile part ila yesikela lapha. Alright. Ekuthini isikela le ayisiyo sikela le yoku esivuna ngayo amabele, but kukhulunywa ngokuthi nxa uJesu esebuya emhlabeni, i-second coming yakhe, uyabe ebuya ukubana azothatha abalungileyo abayenze intando yakhe. Alright. Okay. Ngifisa ukuthinta ngomqhele. Ngomqhele, right. Sicina ukumbona obegqoka umqhele wameva evuza igazi, kodwa sesiza ubonakala egqoka umqhele wegolide wobukhosi owokubusa njengenkosi. Kusiqinisa njani khonokho thina esingena phakathi kwezinhlupho? Kusinika ukuthi singabangqobi ikusasa lethu, kusinika ithemba lekusasa empilo engunaphakade, ukuthi thina sonke simamukele uJesu, lanxa namuhla kungaba ligazi kube zinyembezi, kusasa yimpilo Ngendlela lokuthokoza. namhlanje la ugqoka umqhele wameva ngezinhlupho phakathi. Yes, kodwa kusasa ngumqhele wokunqoba wokubusa. Lokho esingene kikho, Yeah. uJesu wangena kikho, wanqoba. Yes. Nxa evezwe sebuye lo mqhele, lathi sizawugqoka lo mqhele. Zihlobo ezithandekayo, kuyafika isikhathi lapho umhlaba uza kuvunwa khona. Asilungiseleleni, ozayo uyeza azovuna. Kuba yikwahlulela ekuthini, mfundisi, angithi nxa kukhethwa abalungileyo, kufanele ukuthi uhlanganise amazambane lomumbu. Ungakhetha amazambane emunjini, usuwahlulele umumbu, angithi vele? Injalo i-judgment nxa isiza uJesu, nxa ezothatha benze intando yakhe, laba abangenzanga intando yakhe bebaleka, yikwahlulela khona lokho. Sihlobo, asenzeni izinqumo eziqondileyo. Siyabonga njalo. Lokho vele sihle saqala ngale ndaba ukuthi indaba kaSambulo ngu-chapter 14 iludaba lwesikhathi salamhlanje oludinga ukuthi ilo lalo enze njani esakhe isinqumo. Onowa benza bafika lo daba lwesikhathi sabo, thina lolu daba esilo khathesi. Akungifundele uDaniel ngu-7 verse ka-9, uyeqe uye ku-10, 13 lo-14. Ifunda kanje, ithi: "Ngisakhangele, kwabekwa izihlalo zobukhosi, uSimakade wahlala kwesakhe. Izigqoko zakhe zazimhlophe njengeqhwa, izinwele zekhanda lakhe zimhlophe njengoboya bezimvu. Isihlalo sakhe sasilavuka umlilo, lamavili aso wonke evutha umlilo." Uvesi ngo-10: "Kwakugeleza umfula womlilo uphethuka phambi kwakhe. Izinkulungwane lezinkulungwane zazimkhonza, izinkulungwane ezilitshumi ziphindwe ngezinkulungwane ezilitshumi zema phambi kwakhe. Inkundla yokwahlulela yahlala phansi, kwasekuvulwa izincwadi." Uvesi 13 uthi: "Embonweni wami ebusuku ngakhangela, kwabonakala khonapho phambi kwami lowo owayefana lendodana yomuntu esiza ngamayezi ezulu. Yasondela kuSimakade, yesiwa phambi kwakhe. Yaphiwa amandla lobukhosi lamandla okubusa. Bonke abantu lezizwe zonke labantu bendimi zonke bamkhonza. Ubukhosi bakhe yibukhosi obungapheliyo, obungayikwedlula, lo mbuso wakhe kawusoze uchithwe." Siyabonga. Nxa kulalele kufundwa lamavesi, ngubani uSimakade, indodana yomuntu? Kusipha themba bani nxa sicabanga ukuthi impilo zethu ziza kubekwa phambi kukaNkulunkulu, kumbe ngomunye wethu silathemba bani, ngamunye wethu silathemba bani? Kulomahluko bani futhi kulezi zindaba? Silathemba bani kakhulu? Yikho engikudingayo. Ithemba esilalo likhulu, indodana yomuntu leyo esikhulume ngayo, kuthiwa ngummeli wethu. Nxa engummeli, eliloya lethu, akulanto ejabulisayo njengokuthi ummeli wakho nguye okwahlulelayo. Yes, so uJesu ngummeli wethu. Ngapha inkambo yethu ihambile, uyayazi. Uyayazi. So nxa esehlangothini lwethu, akula akudingakali ukuthi sethuye. Uza kusinqobela ngoba isimo sami uyasazi, engingena kikho uyakwazi, njalo uyakuzwisisa. Ngicela ukuphendula umbuzo owokuqala, ukungezeka kulokho okushiwo Maforo. Ubuzile wathi uSimakade ngubani? USimakade nguNkulunkulu. Nguye obonakala lapha kuDaniel ehlezi esihlalweni uqala ukwahlulela. Le i-setup ilesikhathi sokwahlulela. Ungayifunda kuhle kuDaniel ngu-8 verse 14, uthi lesi sehlakalo sokwahlulela siqale ngo-1844. So uJesu uza phambi kukaBaba, izingwalo zivulwa, impilo zethu zicutshungulwa, okuthiwa investigative judgment. So akutshiwo nguMaforo ukuthi sizayiluza njani i-case, singalahlwa njani emthethwandaba nxa kuyikuthi silommeli onguKristu, Oyindodana yomuntu. Oyindo ozwisisa inkambo esiphakathi kwalo kuchikachika. So ungummeli engumuntu anti esiyezulwini, mfundisi, angazange akuhlubule ikuba ngumuntu. So silommeli onjengathi osizwisisayo. So we are silesiqiniselo sokuthi nxa sivuma sizidela izono zethu, siyayi i-case leyi siyayiwina. Ukungezelela sokuthintiwe ivesi engilayo lapha ngesiyithola kuTimothy wakuqala ngochapter 2 Alright. verse 5 esivezelayo ukuthi munye umlamuli wethu phakathi kwabantu. All right. The man Jesus Christ. Okay. Anti lapha sikhuluma ukuthi indodana yomuntu. Yes. Lokho kufithizela futhi Yes. ukuthi nxa enguye uJesu ummeli wethu. Sokuthi ukuthi indaba le Indaba lembani iza kuya ivele kasobala sesithinta ngokuthi ingilosi lezi zintathu zimemezela iholo lonjani Lokwahlulela. Lokwahlulela izawuvela ibe sicaca isiya phambili. Khathesi lokho kusendlala futhi kusiya ngaphi? Kusiya phambili. Kodwa kulomahluko bani phakathi kwamandla okukhetha esiwaphiwa nguNkulunkulu lamandla okufuna ukwenza umahluko? Usincedisa njani ngokuqakatheka kokulandela ukhetho lwaNkulunkulu? Amandla okukhetha siwanikiwe nguJehova. Inkululeko So ukusindiswa yokukhetha lokulahla kusezandleni kusezandleni zethu. Okay. Sike sakuthinta kuzifundo ezidluleyo ukuthi yazi akulanto ejabulisayo njengoba kwazi ukuthi umuntu uyakuthanda kusukela enhliziyweni yakhe. Akabanjwanga ngamandla. Yes. So indaba yokukhetha imele isukele enhliziyweni zethu. Sesibonile ukubana isono sibi, sitshane laso, sikhethe uJesu, sifuna ukusindiswa. Siyechitha ingunaphakade yonke silaye. So ukukhetha kuqakathekile kukuwe kukimi. Siyananzelela lapho ukuthi uSamlo ngu-14 silokhu simlandelela sibili kabanzi. Akumphinde futhi ngifuna nje ngizwe incazelo ekaJohani ekhuluma ekhanda lakhe lasesandleni sakhe njalo njalo ngomqhele wakhe. Aqala ufunde ivesi. Verse 14. Yeah. Ngakhangela khonapho phambi kwami kwakuleyezi elimhlophe, njalo phezu kweyezi lelo kwakuhlezi ofana lendodana yomuntu, elomqhele wegolide ekhanda lakhe, lesikela ebukhali esandleni sakhe. Yeah. Ngifuna ukuthi sazi ukuthi umchaza njani uJohane uma ekukhangela ekhanda lakhe lasezandleni zakhe, umelene umqhele wegolide utshilo kancane, kodwa ngifuna ukubana sike sinabe mbijana kumbe sikuphinde njalo impendulo yethu ukuthi umelene umqhele kanjani wegolide, wawumeleni umqhele wameva. Actually usuka ukuthinta ungakufithizela nje sidlule kulokho. Umqhele wegolide umele ukunqoba, umele ukubusa. Yeah, yanti lapha mfundisi iyangenelana lale ukuthi wabona onjengendodana yomuntu esiza kuSumakade ezokwamukeliswa umbuso. So uKristu uyavela ukuthi nguye okufanele abuse lapha ngoba nguye uNkulunkulu, nguye umdali. Kukanti umqhele wameva uveza indlela uthando esithandwe ngalo, ukudela impilo yakhe uKristu ukuthi asizuze. Yiyo lo liyana uthando esiluthinte ekuqaleni sikhuluma ngokuthi abantu kufanele ukuthi i-everlasting gospel nxa ichunyayelwe emhlabeni kuyilokhu ukuthi yithe bekumele siwuthwale lowo mqhele, yithe bekumele sivuze igazi, kodwa uKristu wafa endaweni yethu. So nansi indaba eqakathekile, Yes. yithe kumele sivuze yini? Igazi. Igazi kumele sife, kodwa uKristu wathatha yini? Indawo. Indawo yethu. Right, uma ngikhangela lapho uma sifunda ivesi ka-15 kaSamlo chapter 14, umqathaniselo Marko 4 verse 26 kusiya ku-29, kulokuhambelana ngaphi kulezi ndinyana? Bakhuluma ngani bobabili ama-chapters wona lawo? Uverse 15 kaSambulo 14 uthi enye ingilosi yaphuma ethempelini yamemezela ngelizwi elikhulu kulowo owayehlezi phezu kweyezi sithi, thatha isikela uvune, ngoba isikhathi sokuvuna sesifikile, ngoba isivuno emhlabeni sesivuthiwe. UMarko ngu-4 ivesi ngu-26 ithi, waphinde wathi umbuso wezulu ufana lalokhu, indodana ihaza indoda ihaza inhlanyelo emhlabathini, ebusuku lemini ingabe ilele loba ikhangele, inhlanyelo iyamila ikhule, loba yona ingakwazi ukuthi kwenzeka njani. Umhlabathi uyiwo wodwa uthela amabele, Kuqala ikhaba kuze isikhwebu bese kusiza izinhlamvu emzimbeni. Ukuthi amabele angavuthwa iwahemule ngesikela ngoba ukuvuna sekufikile. Yeah. Siyabonga. Besaku So yeah. indaba leyi ekhulunywa kumakhongo 4 uJesu usebenzise indaba yenkambo yokukholwa njengendlela yokuhlanyela, ukukhula kwenhlanyelo lokuvunwa kwayo. So ukuhlanyelwa kwenhlanyelo kuveza ukuthi ilizwi nxa lichunyayelwa abantu belizwa belamukela. Ukukhula kwalo kutsho ukuthi siyabe sikhula sidela isono okuthiwa yi-sanctification. Kuyi-process lokhu esikhule ekufaneni lo Jesu. Nxa sifika ekufaneni lo Jesu yikho kuthiwa sesivuthiwe. So kufanele ukuthi sivunweke. uJesu sesiza usesinika impilo entsha. Khonapho akuthintayo kulama stages akhona, bayithi justification, sanctification, ekugcineni i-glorification. Yikho kungena indaba yomqhele esiwugqokiswayo. Anti kuthiwa abantu bethi begijima laba bethola umqhele, ngesiGreki bathi iStephanos, umqhele obunayo kumbe wegolide, mana ngulethe ngaleyo ndlela, kodwa wawumqhele walapha emhlabeni. Wawubuna. So lathi njengoba sigijima emhlabeni lapha sisokuhambo lolo, ekugcineni kwakho konke sesinqobile, kulomvuzo esiyakuthola. So urisambulo lo Mark bakuletha kucace ukuthi kuyini okwenzakalayo. Njengamabele ayahlanyelwa, ayafika lapha akhula khona, avuthwe, abe sesinjani, sevunwa. So ukugqokiswa umqhele is the end result yalokho esinjani esingena kikho ekugcineni. Izihlobo, kungabe kuyini esipartner kwakho, ekugcineni kwakho konke siza kuvuziswa, siza kugqokiswa umqhele. Ngizwe kakuhle le ndaba lithinta ekukhula kwakomoya. Ngifikela ukuthi sike sinabise kakhulu, siqathanisa lokhu kukhula kwakomoya lokukhula kwesithelo esihlezi sisikhangele sonke isikhathi. Uhlanyela isithelo zakho nazana ziyakhula. Ukuhambelana ngaphi ukukhula kwezithelo lokukhula kwakomoya? Kulokhu kuhambelana kuyini esikufundayo ikakhulu ngokukhula kwesithelo esingakubeka kwethu impilo empilweni zethu? Even abahlanyeli ke lani kuthathe Abahlanyeli. Kakhulu njalo ujala ukuhlanyela. Nxa uyihlanyela inhlanyelo laphana, enye inhlanyelo iba nhle, enye inhlanyelo icina nje iphonga ufuba ingazange yakhula. So le nkambo yokukholwa, lapho esihamba khona la siphakathi komjaho wona lokukholwa, nxa ilizwi lihazwa liwela enhliziyweni zabanye, balamukele, livunde, bakhule spiritually. So lathi nxa silizwa nje ubana kade sisifunda, kumele siguquke ngoba ekugcineni kwesikhathi sizavuzwa. Uyazi isithelo isithelo kasihlali sifana. All right. Esikuthi indlela yokuvuthwa ilenguquko. Anti kuqala kuyisithelo esincane, sikhule, siyabe siluhlaza, sitshintshe umbala, yikukhula. So yikho esikuthi thina yi sanctification, ukungcweliswa. Kuyi-process, ngithemba liyakuzwa lokho balaleli. So isigaba esimele singene kiso njengezithelo sikhula, kodwa kuthiwa kwenziwa ngomusa. Angithi phela sikhule, awuhlali ufana. Kufana nxa ulezithelo zakho ubone kazikhuli, akulalutho olwenzakalayo, lokuzithelela uyama ukuthelela ungafaki le manure. So empilweni le yesiKristu kuyakhulwa, asihlali sekuyisigaba ukuze senelise ukuvunwa. UJesu landa izithelo ezipheleleyo ezibe lenguquko okuthiwa yi-transformation enzakeleyo empilweni yethu. Ingakayi phambili, usafuna ukuthi atsho something? Hayi, bengifuna ukuthi uMaforo uthinta indaba ebalulekileyo eyiyi-challenge emaKrestwini. Kwesinye isikhathi singamamukela uJesu njengenkosi, sesisethi sesisuthiseka ngokuthi sesihlala sengimamukele, ndawonye. Sesihlala ndawonye. Kodwa isifundo lesi sisilethela ukuthi singavele singene kukhona lokho samukela uJesu, sesivuma impilo yethu yonke ilawulwe nguJesu, isono sisilahla, sikhule. sikhula sisiyafana loKristu. So ingozi ekhona ukuthi singaba ngamaKristu kodwa Kodwa angakhuli. angakhuliyo. Number 2, angafanani loKristu, angavuthwayo. Angavuthwayo. Yes, angavuthwayo. Yeah. Umaforo ucine ngokukhula uze ufike esigabeni sokuvuna. Ngifuna sihle sithathe ivesi epho sithathe indaba zokuvuna. Uverse 17 usiya ku-20 kuSambulo chapter 14. Asike sizibona ithini le. Uverse 17 uthi enye ingilosi yaphuma ethempelini ezulwini. Layo futhi yayilesikela ebukhali. Enye ya njalo ingilosi eyayilamandla phezu komlilo yeza ivela e-altareni yamemezela ngelizwi elikhulu kulowo owayelesikela ebukhali esithi, thatha isikela yakho ebukhali ubuthe amahlukuzo amavini esivinini somhlaba, ngoba amavini aso asevuthiwe. Verse 19, ingilosi leyo yatshibilikisela isikela yayo emhlabeni, yabutha amavini awo, yawaphosela esikhwamelweni sewayini solaka lukaNkulunkulu. Anyathelwa phakathi kwesikhamelo sewayini ngaphandle kwedolobho. Igazi lageleza liphuma esikhamelweni, laphakama okufika ematomini ebhiza, okwebanga elingamakhilomitha angama-300. Nansi indaba, bathandeka. Nxa ulalele lapha sibona ohlezi phezu kweyezi uphethe isikele bona anjani Avune. Avune, ngoba kukhona sokuvuthiwe ekuvunela esiphaleni sakhe. Ngakufaka ngaleyo ndlela. Nxa siya ku-17 usiya ku-20 kukhulunywa futhi ngokuvuna futhi. Nxa umhlanyeli uhlanyela ukhangele ukuvuna, kuSambulo 14 kuqanjwe ukuvuna okubili. Yikuphi? Asikuchasiseni. Okwesibili ngikhona kufaniswa lalokho okuvunelwa ekhamelweni. Yes. Ukuvuna kukabili. Lapha kuvunwa abenze intando kaJehova, abakhethe uJesu. Kuvunwe labo abangakhethanga uJesu. So indaba yokuvuna ikanje: kule ungabona kulokuhle, kulokubi, ungabona kulomuntu omude, kukhona omfitshane. So indaba yokuvuna injalo. Nxa uJesu esezile lapha, nxa kukhethwa, ngike ngayiletha le ndaba ukuthi as long kukhethwa abalungileyo, kutsho ukuthi abangalunganga labo Bakho. Sebevuniwe, angithi vela sebelungeleni umlilo. Kumbe sikulethe ngalindlela, indlela okulethwe ngayo lapha umlo ukuthi uJesu nxa esebuya, indaba echasiswe lapha, ezothatha abenze intando yakhe, ubathatha ebavuna ngoba sebelungile, sebevuthiwe rasi ye bavunwa basiwe ekhaya. Laba ngenxa yenkani, irebellion, ungathandi uJehova, ulaka lukaJehova, inkomitsho yolaka lukaJehova isigcwele. So bayavunwa laba bebelokho bencengwa baze badanisa umoya oyingcwele, belokho bencengwa bangavumi, bangakhethi. Yikho laphana sike sabo uthi olungile kahlale njani? Elungile, Engolungile. Yes. Omubi ahlale engomubi. Sokufike laphana kuyathintwa ngumhlanga, umusa sunjani? Usuvaliwe. Isiphetho sabo sesifinaliziwe, so isiphetho sabo kungumlilo. Nansi indaba, ngazi khona ufuna ukwenza Ngifuna lokho. ukuthinta ukuthi ulaka lolu olukaNkulunkulu kalulungiselwanga abantu. Kuyisigwebo uNkulunkulu akade silungisela uSathane lezingilosi zakhe abahlamukayo, kodwa ngesizathu sokuthi thina sizakhetha ukwala, sibambelele kulokhu uNkulunkulu afuna ukukudiliza, sizadilizwa kanye laso isono. Ake sitsho kancane futhi, uthe bala ivesi eka 17 kusiya ku-20, wathinta ngenkulumo ethi isikhamo sewayini esikhulu solaka lukaNkulunkulu, ya, esingakufumana la ku-verse 10 chapter 14, la ku-15 verse 1, la 16 verse 1. Kutshoni, itshoni inkulumo le, isikhamo solaka likaNkulunkulu, ngamafitshane? Lapha sinanzelela ukuthi uThixo uza kwahlulela abantu. Wahlulela. Abantu ngemisebenzi abaye beyenzile. Akuvumi ukuthi wena uhlanyele asithi i-orange esihlahleni se-orange uyethola amalemoni. Kodwa kumele ukuthi uyethola ama-orange. So yikho lapho esikutholayo lapha. Okay, siyabonga. Ukhona okunye ukukhuluma ngesikhamo? Ana. Esiveza ulaka lukaNkulunkulu. Akula. Yaye. Alright, uthi inhle ngigijime lapho. Njwana esevezile ukuthi lokhu kuveza ukuthi awusoze uthele ongayisekho kwekho khona, uthela lokho njani okekho khona, usuyazingenisa olakeni kabani kaNkulunkulu, kanti abanye baya entokozweni kaNkulunkulu. Angithi kulangozi bani ukuqhubeka uphikisana lokuncenga kukaMoya oyiNgcwele na? Nxa kuthiwa isivuno sesivuthiwe, kutshoni? Sesikutshilo lokhwana. Ungahlukanisa kahle kangakanani umahluko phakathi kokuhle lokubi? Kungani kubalulekile ukubana senze njalo na? Izikhathi zonke, zihlobo ezithandekayo, uMoya oyiNgcwele ukhulumisana lathi, uncenga thina. Thina nxa singalalelanga siyawukhuba uMoya oyiNgcwele. Owabe sethula ivoice yabe lokhu incipha incipha, asuke uyawusuthukile uMoya oyiNgcwele. Izikhathi zonke uMoya oyiNgcwele ukhulumisana lathi ukuthi sizwe ukuthi sikhethe okuhle lokubi. Uzananzelela ekudleni, ekugqokeni, ekuhambeni, nsuku zonke sihlangana lokukhetha ngama-choices. Simele sikhethe okuhle kumbe okubi, ukuthi ngiya ngapha kumbe ngizamnika kumbe ngiyamncitsha. Yikukhetha izikhathi zonke. Asifundeni ukukhetha okuhle. Elakho elokugcina mayelana lalesi sifundo esikhangela izinqumo esizenzayo ezokucina uJehova sebusa umhlaba, ezakuthi abuthe abangabakhe, achithe abangasubo bakhe. Balaleli abathandekayo, uNkulunkulu kasinika amandla okulizwa leli lizwi lensuku zokucina, bese sisenza izinqumo ezihlakaniphileyo. Asimkhetheni uJesu. Umusa usavuliwe, ngoba siyeza isikhathi lapho okuzavalwa khona umusa. Olensila uzahlala elensila. So namuhla nxa silizwa ilizwi likaNkulunkulu, kasingazomisini inhliziyo zethu. Uyekela ngithi mina, bandla liqakathekileyo, izolo uNoah ubelesigijimi sesikhathi sakhe, uJohn ubelesigijimi sesikhathi sakhe. Lamhlanje lithuba lethu sonke sobana sigijime ngesigijimi sengilosi ezintathu esalesi sikhathi salamhlanje. Elakho elokugcina ukususikhulekela. Ngokubambelela kuwona la maqiniso, ngokuyala sifunda ilizwi likaThixo, kuyasincedisa ukuthi siguquke ezimpilweni zethu. So uThixo kasincedise, babukeli labalaleli, ukuthi lokhu esikufundayo sikuphile. Siyakhuleka. Baba wethu osezulwini, siyabonga lona leli lizwi ukuthi lifika kithi ngesikhathi esifaneleyo, lilodaba oluyisigijimi. Esikukhulekelayo yikuthi kalusabalala umhlaba wonke ekupheleni kwento zonke, ngalo usiza sithi ukwahlulela kwakho kulungile. Nkosi, sikwamukela njengenkosi lomsindisi. Ngegama likaJesu siyakhuleka, amen. Amen.